Nginibingelele nonke eNingizimu Afrika. Ukhuzana uNkulu kaMaskandi ngithi angithathele lithuba ngidlulise amazwi enduduzo ezweni sonke sakwaZulu ngokwebuza kwenkosi yethu uBayede ingonyama yesizwe sonke samaZulu unomthebe wesizwe. Ngithi asihlale ngenxeba Zulu, uNkulunkulu uyazi yena akakuhlelile ngathi uBayede akahambile ukhona okanye nathi uphumule ngokwenyama kodwa ngokomphefumulo uyohlezi-ke nathi. Ngithi sisakithi aqineni, umndeni wonke ziyihlobo, umhlaba wonke jikelele sidlakalele ngenxeba alwehlanga olunehlika. Hello, hello, Ramasi. Saya.